into awungeke 500,000 lo bafu. 500,000 uqoka ipampasi bafo ngeke. Ipampasi uqokelani bafu? Bafo phela usimthulu. Sawubona bafu uyaphila? Ya ngiyaphila mfethu ngeke. Ngiyaphila nami. Sikwi awkward show, ishow la bafu esikubuza khona imibuzo awkward bongafisa ukudlala. Ya yikho inkinga bafo. Cela nje usiphendule ngeqiniso bafu. Alright. Okay. Bafu umbuzo oqala uthi if ngosuku olodwa nje manje nje noma inini bafu uba nemoms bakhona ungabanika bona babangani bakho bazwise mhlawumbe. Ya bafo bakhona engabanika. What do you mean by that? Oh khona ungabanika. Yeah. Ngoba kunjani kukhona ongabanika sho ukuthi ngebunike nomba. Hayi ngeke nginike nomba nganika labo include na. Mhlambe yini engekwenza ukuthi ubanike uzobacabange lapho. Cha phela mfethu imoms le manje ngivela udlale ngayo nje noma kanjani mfethu nami ngabe sengibanika ngibaziwela nje abafuni. Afungezwa so la bafo if umuntu offerisha u500 million bafo manje ungamnika usimthu wakho. Usimthu bafo phela is different bafo yabo. Simthu awungeke 500,000 lo bafo. 500,000 uqoka ipampasi bafo ngeke. Ipampasi uqokelani bafo? Bafo phela usimthulu. Oh okay bafo. So manje ungamnika yebo noma cha? Cha. Yebo umnika. Yeah. Ibillion? Cha. Stop the cap. Awudlaleli ngalapho. Angidlaleli ngalapho. Ngiyaba ngisho ukhatha mina mfethu. Oh hayi alright baba. If uyintombazane ke at this point wazalwa yintombazane bongayisebenzisa uthola imali kwisimo nje ohlamba ungaba kusona. Banike ngemali. Uyayipromote leyo nto uma nawe uyibe uyintombazane. Phela bafo lento ineja yabo. Anokuthi ulolo suku nje mfethu ayibona uthola imali. uthola imali. Oh so bongakwenza wena. Bafo bengakwenza ngamlankinga. Uvela uyintombazane. This nigga's a homosexual. That's it, I'm gay. Yes, I'm not. Ngwele intombazane. Uyawagxeka amantombazane nje ubumfana akwenza lokho. Awagxeka. Wagxeka. Yeah. Uyibiza ngani leyo nto? Ngokwakho. Asikubiza. Febe. Kusuke yini bafo? Ufebe. Bana. Vumelana nabo. Cha phela bafana inkinga nokufebe yabo. Oh abukho wrong. Abukho wrong. Bebekufebela wena uzizwa kanjani? Bafu ngibuza umbuzo la. Awkward questions. Bafo anginankinga misazobuya. Oh mayisazobuya kwena. Yeah. So angahamba awunankinga. Yeah. Ngingazi. Umnqobo wangalaphi bafu tabukaphi? Tabuka ngala Adams. Oh hayi alright bafu khona ungafisa ukusho siphelile imibuzo bafu. Ukho bafo. Engafisa ukusho ukuthi mina bafo wena unemomozi. Abanika abangani bakho. Cha bafethu sonibona kuphathi umomozi. Ashake bafuthu uyadiza ngaye. Bafo design. Bafo design. Awusitshele awusichazele ngempela ubuthi ngempela lapha. Efuna into. Muzongibethela wena tshela mina ngempela ingoma iphuma nini? Hleka 2 May. Alright tholakala kuphi ke? Spotify. Producer wakho uthini uyakutshela izinto. Ngempela but mina ngifuna right now Ayo right ke nika ube right.